indaba enkulu kahle kwaZulu emlandweni wethu uthi indoda ayivumelekile ukuzala emzini wenye indoda. Yes. Cela uyiphinda le. Indoda ayivumelekile ukuzala emzini wenye indoda. Ibhonga ibeyodwa inkunzi esibayeni mazimbili ziyahlabana zilwe. Akufanelekile lokho ukuthi uzalele emzini wenye indoda. Kodwa kulesikhathi esikusona sekwenzeka kwabe ngathi into esemthethweni kanti akukho emthethweni. Ngizongena kakhulu nansi indaba. Kuke kwenzeke ayithwale noma bemhle eswini noma shawe umvimbi noma khulelwe esesigcawini eshada noma eyogida kubudwendwe lomakoti. Kanti ugida nje muhle eswini izalukazi zimbone ukuthi awu umakoti ungathi meqile inyanga noma zimeqile ezimbili ngoba izalukazi zazinenhlolovo zinenhlolo khona zikwazi ukubona okungabonwa abantu ngemfihlakalo yendalo. Lo mntwana ke okhulelwe usuke sezozalelwa vele kuboka mkhwenyana kujatshulwe kuhle ukuthi kanti uthe sina umakoti kanti usina muhle uzithwele nanso ke indaba kufanele umkhwenyana ayihlawule lengane yize izalelwe kubo ngoba lengane ibunjwe emacansini asekhweni lakhe kuboka makoti ngoba lengane yakheke ekhakonina. Sithi isiZulu ngifuna abantu bakithi baqonde ukuthi ngikusholani lokho. Kahle ngesizulu akuhlawulwa ingane. Kuhlawulwa isisu. Akuhlawulwa ingane. Sekwenzeka nje umuntu akhulelwe azayizala ingane kungakahlawulwa kube ngathi kuhlawulwa ingane. Izizathu esidala lokho ukuba liswezi, ukuba mpofu, ukweswela, ubupha. Kuhlawulwa isisu, akuhlawulwa ingane. Ingakho kuneke umuntu akhulelwe nje kwakufanele ahlawule kungalindwa ukuba aze azale umntwana ngoba kufanele kuhlawulwe isisu. Lo muntu ozozalwa ke nansi inkinga bahamba ngikuqobele. Lo muntu uzozalwa kahle ezalwa kubo inkinga izobala nathi. Lo mntwana izinto asahambi kahle nawo loyo mbango nazo kuba njalo indalo yakhe imbiza ekhakonina ithi wena owala ikhaya kuboka mawakho bathaba kubo wena owala ikhaya ubaba wakho kuboka mkhwenyana ziyaphambana izinto ziyaphambana. Umntwana ufundile uphethe wonke amaphepha amnandi amahle emfundo ongasuka cabanga akwenzeki lutho uphethe uyinsizwa uphila yonke indlela kodwa khona izicana akahamba beyizo engabe umuntu engathi uphelele ngisho engqondweni njoba sesihlala kulomhlaba oneyinkinga ezingaka sinabantu engathi singabantu engathi kunabantu abafana nabantu amaphutha akuthina esibadala ngoba uma kungondlekile impande leso sihlahla siyabuna sishabalale. Kufanele lo thina sidlulisele ulwazi esilwaziyo kusizukulwane samanje ngoba ithina futhi esihluphekisa lezi ngane ithina sithi lezi ngane azizwa kanti amanye amaphutha akuthina esibadala asizenzi izinto ngendlela umuntu ufuna ukwenza ngendlela akathanda ngayo kanti impilo ayikusho lokho. Yingakho ke ngithi kuhlawulwa isisu wena umuntu wonke akathi umakoti waba nenhlanhla wathola ukuthi wade gida esina wayemuhle esiswini ezithwele kufanele leyo ngane ujike uyokhipha inkomo uyihlawule ekhweni lakho ukhandela ingane indlela yayo yakusasa eqondile ukhandela ingane yakho ikusasa la eqondile ingane ingakhali ngawe ingane ihlupheke nawe uthawazi kanti izikhala kuwe emabhantshini wena ongaqondisile. Ngidlule lapho indaba ezethu ngiye manje kumntwana ke nakho ke ngokwesintu sakithi umntwana nje oyizibulo kumakoti okade gida umntwana nje wokuqala ngokwazi kwami wenzelwa imbeleko kubo kayise bese yokwenzelwa imbeleko ekhakonina umntwana oyizibulo senkani umntwana wokuqala hayi bonke abantwana ngokwazi kwami noma mina kithi kwalanga ngoba
akufani khona usiko khona isiko uyabona khona usiko lomuzi thina kithi umntwana wenzelwe imbeleko noma imuphi noma ngabe bangaki kodwa umntwana wokuqala wenzelwe imbeleko kubo aphinde enzelwe imbeleko ekhaya nina oyizibulo kungako ebengikuphathele isizwe namhlanje ndaba ezini ijule kakhulu Mfokalanga ngesifisa ukuthi ungene ujiye kodwa ngenxa yesikhathi siyasiphoqa kodwa ngesithemba ukuthi ngelinye ilanga le ndaba ninozamazama niyokwazi ukuthi niqhubeke abalaleli bekwazi ukuthi becosha amaningi esakeni siyabonga kakhulu Semnandi Ndaba ezitha siyabonga ngiyabonga ngenxa yesikhathi kuningi engingakusho kodwa ngeke ngiphuze uvovo ngoba inyanga kaNhlaba uMeyi ayikafiki angikwazi ukuphuza ijuice yamahala